uwe futhi babantu wenze njani? Hawu, ndodakazi uyaphila? Ngiyaphila baba. Ya. Hayi, ngisankule ngihambe ngibheka la, ngihambe ngihlola nje isimo. Imizi nemizi. Hambe ngihlola nje. Yini baba wenze njani pho umshanela? Hayi, phela ndodakazi lena, ngani ngatshele lona bhanoyi lami lelindiza ngala, sikhuleke ebhanoyini. Hayi, ngithi mina ngizosho ukuthi cha. Hayi, makhelwane, ingane iyakhala bo. Anizameni ukuncelisa ingane makhelwane. Ngo-12 ebusuku kuyoshaya u1 ingane iyakhala. Ayifunakali lento. Manake. Usuku phela lezo ikhathi obakho umuzi nje uqhelile nje umuzi wakho. Uqhelile nje umuzi wakho uthi ngezingane ekhala la ebusuku. Khohlwa ukuthi umuzi uqhelile makhelwane noma usondela umuzi. Ngithi mina makhelwane, anizama ukuncelisa ingane makhelwane. Yekani ingane ikhale kanje makhelwane. Hayi silingo phela lesi. Makhelwane ndinanizalelana ingane mayingafuni. Ngo-12 ebusuku kuyoshaya u1 makhelwane. Shuthi le transport yakho phela esuke ipatrol emzini yabantu ebusuku. Ingane igcina ukukhala ngo11. Ukhala ngo12 nje wena ubuphi ngaleso sikhathi waphela uqhelile. Uhamba ibanga. Usho ukuthi ikhala uzoyenza umuntu ole kude kanje? Ngithe ushiye lokho makhelwane. Yabona makhelwane. Mangabe njalo umuntu akasakwazi ukwenza izinto zakhe kahle. Ngapha umuntu uthi uzama ukwenza izinto. Ngapha naye ingane yakhala. Makhelwane nizama ukuncelisa ingane zenu ebusuku. Ngalewa lokho. Ngalewa lokho khona uzokubona makhelwane. Hayi cha ngizokwelana inkosi impela. Awusungamanwelanyeke makhelwane. Uxolo makhelwane ngizozama ukuyithulisa ungazi ucabanga ukwenza into ebhedayo ngiyacela. Ungathi uyosiza ke mwenze njalo. Ngizozama impela nkosi yami. Kulungileka uyibambe kanjalo. Awu Jesu. Awu shayizana.